Sinibingelela ke bapule emakhaya beNgwane TV njengamanje ubukela na ke iNgwane TV kanti your host wena kuthi Kate zokangwane kule ekhaya bakithi ngobanazi ke ukuthi namhlanje noma ke kule nyanga sikuyona inyanga yabantu besifazana kungena ke uAugust ke bakithi the nathi iNgwane TV ke siphuma siyohlala phansi ke noma sihambe sikhulumisana ke nabo abantu besifazana sizwe mhlambe imbono yabo ngale nyanga esikuyona kodwa ke nginabo ke odadewethu sihlezi nawo njengamanje kwamanje akutshele imkule kama ufuna usifollow kuma social media bakithi ke ungathola lapha ku-YouTube na TikTok na ku-Facebook iNgwane TV kanti ke mofuna usifonela mhlawumbe bengcenye yohlelo njengamanje ngofana number lethi ke 0725999602 kanti i-email yona ethi ingwanetv.psgmail.com sibingelela ke dadewethu njani mfowethu siyaphila kakhulu siyacela mhlawumbe uphinde ubingelela ababule emakhaya beNgwane TV besichaza ukuba nokubani sibona ngibingelela ababukeli bakwaNgwane TV na igama lami Gogo siphinde sibingelela dadewethu ngubani kambe Sanibonani uMalethu washinga lona ngiyabingelela ababukeli beNgwane TV. Alright ke bafowethu sikhona siNgwane TV sihlezi nanje ngamanje kuyiyona ke inyanga yabantu besifazane mhlawumbe inyanga abantu besifazane mhlawumbe kunina inikeza umphumuzo noma mhlawumbe ngathini masithweni Paula ngenyanga abantu besifazane iyanijabulisa mhlawumbe niyayibona mhlawumbe imisebenzi yokuthi ninenyanga yeni abantu besifazane Senyanga kuyinyanga abantu besifazane akukho kusijabulisayo ukuthi okuhle okwenzakalayo ukuthi abantu besifazane ngoba izinto ezenzakalayo emphakathini abantu besifazane bayadlwengulwa nabantu baphila kanzima uthola ukuthi umuntu athana nayo ugcina sembulala ugcina kanjalo esekuphela ngayo. Alright babukela emakhaya kwabanizwela ke bakithi abantu besifazane ukuthi noma ke kuthiwa kuyinyanga abantu besifazane kodwa still basakhala ngokuthi nawo ikhona yona kodwa siyaba khona isikhathi ukuthi mhlawumbe kwayona ukuthi bengayijabuleli kwayona ngoba still nangayo inyanga abantu besifazane bayaqhubeka bahlukumeze ngendlela bahlukumeza ngayo esechazekile ke udadewethu la eduzane nami mhlawumbe ngaphesheya ke dadewethu wena ungathini mhlawumbe kwakuyiphawulela mhlawumbe ngokwami ayi impela nami ngiyafakaza impela alinyukile izinga lokubulawa kwabantu ukuthi uAugust inyanga yethu kuyafana wokho umahluko engathi impela amaphoyisa abanyusela izinga sebenze lokusebenza ngoba ayi abantu bafa imhlakwaso uphuma umuntu emsebenzini akasafikanga emsebenzini usezotholakala estradini edlonguliwe ebanjwe inkunzi abanye bathola benqonyiwe bathola kuningi nje kuningi abantu besifazane ayikho ipeace imhlakwasa kwenzeka imhlakwasa. Alright uma sibuka mhlambe ke isimo ukuthi njengamanje athina ama changes eniyo lawo engichazayo mhlambe kodwa mhlambe izinto lama kuleli cala lama opportunities balamathuba mhlambe ke niyazibona ninabo besifazana amathuba niwathola noma nithi noma nizama ayavalwa noma mhlambe ayavuleka yena mhlambe sinikeze ngoba ngiyalibona nisawusisi abasebasha abasanadinga impilo ukuthi ephambili abasadinga amathuba ukuthi avuleleke mhlambe ke exameni kwenu uma ukuthi niyazama noma mhlambe niyabona amathuba enivulekela njengabantu besifazana asiwabone amathuba esivulekela inkinga mofuna umsebenzi isikhathi esikhulu manje sabantu besifazane umuntu uza kuqasha ufuna ukukusebenzisa okay so akukho right lokho sikuboni ku right mhlawumbe mawusho ukusebenzisa ukhuluma ukusebenzisa ukuthi mhlawumbe akuqashe noma mhlawumbe akusebenzise ngendlela engekho right mhlawumbe ngendlela engekho right umuntu ufuna omunye uyefuna ukuthi aqalalane nawe before akufake emsebenzini yilokho alright yikho lokho ubona ukuthi mhlawumbe amathuba kakhulu noma nithi niyazama impilo yona into eni challenge mhlawumbe bebule emakhaya ke makuthi nibuzwazi udadewethu izinto lezi ezenzakalayo mhlawumbe futhi abantu abasifazana abaningi abakhalayo ngazo ngiyafisa ukuthi nami nabantu besifazane eziNgwane TV ukuthi uma nehlelo izehlo enjenganalezo even usathi usazama ukuthi uqasheke phumelo bala ungathuli even mhlawumbe usuqashekileke sekuthiwa mhlawumbe phela wangenile mhlawumbe nasi isibongo sakho ongabonga ngaso angisho isibongo like senemi into ongabonga ngayo noma udrink wakho ongasinika wona ukuthi mhlawumbe sikusebenzise mhlawumbe sinayo ekamereni mhlawumbe into njani ningathuli ngoba ziyenzeka mhlawumbe abantu abathulayo yibo laba ababhokubezela ukuthi la bantu bangabanjwa ukuthi bayendane bafana bala ukuhlumeza umuntu ngoba umbona ukuthi desperate mhlawumbe dadewethu ungathini mhlawumbe kuwe mhlawumbe kubantu besifazane kwenzekele kulokho abangaphakathi enkampanini kodwa basathula
Hayi lokho kusuke kungalungile ngoba kumele bakhulume njengabantu besifazane bengacindezeleki ngezinto ey'ngasile ngoba nakho izidinga imali. Nawe ke mbukele ekhaya noma nawe ke okwenzayo lapho solo ukuthi ngithi mbukele ekhaya nawe okwenzayo lapho senkampanini noma mhlawumbe osemathubeni ke ongakwazi uvulela iminyango abafisa ukuthi bangene ngaphakathi bazosebenza owenza lento wrong icela ukuthi ukuyeke lokho ngoba akukho right ubona umuntu obe desperate uzosebenzisa ama powers uthena right ukuze mhlawumbe akwazi ukubeka isiko estafini lofuna ukumsebenza ngendlela engekho right so ukuthi into enjena lezo mhlawumbe nemkhakha emele izinto enjena lezo ikusukumele ngoba nabantu besifazane bayazikhalela kwabona ukuthi no amathuba bayazama ukuthi avuleleke kodwa uma sebefika emathubeni badibana nezinto enjena lezo ukuthi abantu basemathubeni noma mhlawumbe basemagunyeni abafuna ukusebenzisa amathuba noma basebenzisa amandla abo ngendlela errong empilweni zabo so bodadewethu siyabonga kakhulu ukuthi sihlale nani njengamanje siyafisa ukuthi kuyinyanga abantu besifazane niqhubeke nikuthozele ukuthi ninenyanga yenu nikwazi futhi ukuthi nibahle niyathandwa bakhona abantu abanicognizeayo njengabantu besifazane abakuhloniphayo lokho ukuthi abantu besifazane nikhona ngoba uma sibheka nathi sabantu besilisa abanye abantu besilisa akhona abantu besilisa noma amanye amadoda aqotho akwazi ukuthi umuntu besifazane uyahlonishwa futhi abakubonayo ukubaluleka kwenu njengabantu besifazane empilweni zabo nakuba khona nje emhlabeni ngoba kuyiqiniso ukuthi uma besikhona thina sodwa sabantu besilisa ngabe mhlawumbe izingane sinazo yabona hawu ngisimhlanga ngabe ngenazikho kodwa ngoba nikhona uNkulunkulu wanenza naba a chosen nation noma isizwe esikhethekile kuye ukuthi nikwazi ukuthi nibe abantu abazoba khona emhlabeni ukuze sizokwazi ukuthi sande emhlabeni kube khona abantu noma isizwe noma abantu abazozaleka emhlabeni babe khona nathi sizwe kuthiwa singobaba ngokuthi ke nani nikhona ngoba asikwazi ngobaba ningekho noma sizoba obaba kanjani ningekho nesingenazo izingane ezibaba kuthina yabona so siyafisa ukuthi kule nyanga besifazane although kungesheshe kuphele ukungcola lokwenzakalayo kodwa siyafisa nathi abantu silisa ukuthi lento eyongcola enzakalayo phezulu abantu besifazane bisiyaphela iqedwe ingwane TV simelene ke thina nakho lokho engifisa ukuthi futhi uma ukuthi bakhona abantu abaziwa abenziwa lokho babanjwe bahambe ohlendele efanele ngoba kusho bafanele hlaba emphakathini ngoba emphakathini ndawo ukuthi siphile sijabule sihloniphana sisodwa somphakathi impilo yaphambili so siyabonga ngethuba lenu lokuthi nikwazi sihlale nathi la kuNgwane TV ukuze sizwe mhlawumbe ukuphawula kwenu ngalenyanga abantu besifazane nabantu besifazane sizophawula kwenu ukuthi nizwa kanjani noma nabantu besifazane ekuphileni kwenu noma ezintweni zonke enzenzayo nifila kanjani noma mhlawumbe nizwa umuzwa kanjani for impilo ukuya phambili so siyabonga kakhulu emakhaya kwamanje ke sikuthembisa ukuthi ke asivali njengamanje kodwa siqhubeka sisaphambili bakhona futhi abanye ozobathola khona maduzane uzwe umuntu wabo njengamanje siphumele izinkalo ngeinkalo ukuthi sihambe siza izimvo noma imbono yabantu besifazane ukuthi bazwa kanjani bakuthini ukujabula kwabo kuyinyanga yabantu besifazane so sizothola amasayidi angafani ke nikulindele lokho kule emakhaya so okwethu njengamanje kwesinye bafowethu siyabonga kakhulu ukuthi sibe nani la kuNgwane TV kuNgwane TV babukele emakhaya siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu nani dadewethu siyabonga kakhulu akusinje babayele kule emakhaya siphinde sibonane episode elandelayo siyabonga kakhulu babayele kule ngeleleke babule emakhaya beNgwane TV njengamanje namaphlaphu khona ubukela na ke TV yakho bakithi iNgwane TV kanti ke ihostess izina njengamanje yena ukuthi ke insizwa kaNgwane ubukela ekhaya ngikhumbuziseke ubukela ekhaya ukuthi ila usibuka njengamanje ubukela na ke TV iNgwane TV kanti ke ungaya lapha ku social media handles yenkampani ke noma ya TV lapha ku YouTube TikTok Facebook we are iNgwane TV kanti ke ubukela ekhaya bafuna ukuba ingxenye yohlelo njengamanje ungafuna inamba nethi ke 0725999602 ngiphinde number 0725999602 delike bakithi sinezihambeli ke esinazo namhlanje okwamanje ke sinikhumbuzisa ukuthi ngoba sikule nyanga okuyena ke uAugust inyanga yabantu besifazane sithe nathi ke siNgwane TV ake sihambe ke sihlangane nabantu besifazane sikhulume nabo sizwe mhlawumbe imbono yabo njengabantu besifazane sisenyangeni yabo ke impela abantu besifazane sinibingelele bafowethu ninjani dadewethu njani kodwa Siyaphila unjani? Siyaphila nathi kakhulu. Mhlawumbe uphinde ubikele kule emakhaya beNgwane TV bese sichaza ngubani okabani sport. Sanibonani babukeli beNgwane TV. Yes. Mina ngubathobile ngowakagwala isibongo. All right, sihlale dadewethu aphinde naye asibingelela sichaze ukuthi ngubani. Dadewethu niyaphila kodwa. Siyaphila njani? Siyaphila kakhulu nathi ngicela ukufanayo njengodadewethu. Sanibonani babukeli
Yes, ngoyibise voice yakho ngane. Sanibonani babukeli, igama lami nguNelisa ngwakadlula Sport. Unelisa ngane, Sport. Alright ke siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ke ake sibheke nabo ukuthi noma mhlawumbe ngarothisa kunina bese kunayo for mic emzimbeni. Mhlawumbe ake sibheke ukuthi njengoba senyangena abantu besifazane iyona lenyanga esifazane engiyona August mhlawumbe nisayi-enjoy nisafila yini ukuthi nisanawo umuzwa ukuthi no-enjoy ukuthi cha nisenyangeni yabantu besifazane amakhona into ethi inyanga abantu besifazane mhlawumbe ezabantu besifazane. Yebo siya-enjoy kakhulu siya-enjoy. Alright ke mhlawumbe ke yiziphi izinto esimengabuza nje ukuthi enifisa ukuthi mhlawumbe zenzeke on behalf of abantu besifazane engafisa ukuthi mhlawumbe zishintshe lapha nalapha bese ziyenzeka mhlawumbe engenzeki maqondana nabantu besifazane. Kakhulukazi nje engingakusho yes siya-enjoy kodwa sesinokuza ubuhlungu nje sabantu besifazane kakhulu because abantu besifazane manje bayabulawa kakhulu insuku ney'nsuku sesihlale sizwe ubuhlungu. Into esiyifisayo nje ukuthi siyacela bandla nje sabantu abamnyama ukuthi sihloniphaneni bakithi sazane ukuthi sisalwa abantu ababhuku. Dadewethu owakho umbono dadewethu uthini wona Nelisa? Mina ngokwami okay inyanga sayi-enjoy. Okay ebengikufisa ukuthi angini sonke sabantu siphile kahle. So njengoba sabantu besifazane nabantu besilisa ngifuna mhlawumbe kube khona kwazi ukuthi sonke siyalinganani lana bese thina njengabantu besifazane because inhliziyo zethu zithambile isiphathe mhlawumbe ngendlela mhlawumbe angazi kanjani kodwa mhlawumbe nihloniphe nisinakekele ngayo yonke indlela ngoba inhliziyo zethu zifragile zidinga ukuthi ngaso sonke isikhathi ngabuye nisigade lapha nalapha izinto ezikanjalo because njengamanje isibalo sabantu besifazane ababulawayo nengane siyakhuphuka and asiboni ukuthi ngithini ushintsha asulibona oluningi lokuthi mhlambe sinciphe leso sibalo nani ngifisa kanjalo. Bebona emakhaya usesho njalo lapha ke uNelisa uthi yena ngokwakhe bona dadewethu eceleni basayi-enjoy inyanga abantu besifazane kodwa bayakhala ngesimo sokuthi abantu besilisa bayabulala kakhulu benabantwana. So bakithi ke iyona ke into engicanga ukuthi ke nala esike saqala khona ekuqaleni sisaqala ishow bakhalile abantu besifazane bakhala ngazo zonke lezi zinto lezi namanje sisezwe basakhala ngazo. Mhlawumbe uma sibheka la ukuthi uthe sazi sisalingana ngithi vese ke isho nje uSibamele umthetho basisho nje sisalingana thina angithi sibonile ukuthi naseyinkampanini abasedriver ama-truck ni-driver ama-truck namabhasi o-high star yonke lento lena yes mhlawumbe senikhona naba-bricklayer nyakha kodwa khona ngisala khona kancane ekhombisa ukuthi kusabanyiswe noma mhlawumbe i-level iyalingana mhlawumbe ngifisa ukwazi ukuthi imaphi lapha kulingana khona imaphi lapha engalingana khona. Okay siyezi kuyalingana kufanele kulingana yonke indawo noma kufanele kube khona iy'ndawo kufanele silingane kuzona kwezi iy'ndawo singalingani ngoba ngiyabheka phela kuthiwa indoda iyinhloko angithi as much as iyinhloko nina ndifana nithobe enhlokweni angithi lapho kuveza ukuthi-ke shuthi lapho akulinganwa kodwa futhi uthola ukuthi sikhona ezinye izinto futhi as much as kuthiwa 50-50 kuyalinganwa okubonayo ukuthi cha kahle kahle akulinganwa la mhlawumbe ngathini na ngoba mhlawumbe akuthiwa khona umuntu oshonile nje kulo mngcwabo khona angeke uze ubone abantu besifazane bekushaya ipiki bemvula umgodi asibaboni kodwa-ke anichazele mhlawumbe sizwe ukuthi mhlawumbe ngathini nami ngokwami ngishoyo mhlawumbe ngoba phela nabantu i-mindset yabo ayicabange ngefanayo so mhlawumbe omunye umuntu ngaba neview yakhe naye ukuthi siyezwa ukuthi kuthiwa asilinganeni kodwa ikhona lento okungalingani evelayo ey'ndaweni ey'thile samuye samawa mhlawumbe ngathini. Cha mina ngingakusho nje okuwumbono wami ukuthi kahle kahle vele asilingani nabantu besilisa sabantu besifazane esidinga nje ukuthi siphathwe kahle. Lokho kuvela manje vele umuntu wesifazane akaze alingana nomuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa uhlezi eyinhloko. Into ekufanele yenzeke ukuthi nje kuhlonishwane umuntu wesifazane amhloniphe umuntu wesilisa umuntu wesilisa amhloniphe umuntu wesifazane ngoba ekugcineni yingakho kugcina sekwenzeka kanje ile nto ukuthi kathiwa siyalingana sesigcina sesibulawa kanje
sekwenzeka yonke lento eyenzekayo eSouth Africa and kubuhlungu akukho mnandi. Sicela usebenze. Uthini mhlawumbe wakho umbono ongasuke nawo nje kulo engaze sengisho nje manje nodadewethu asekhazini? Okay, ngiyalizwa isadi lika vele okay vele zabantu besifazane kumele sithole umthetho. Kodwa ngalapho akusho ukuthi nabo abantu besilisa basebenzise ekuthenini bayinhloko bese ngalapho bakusebenzise kabi ngendlela errong bese bayahlukumeza ngaleyo ndlela leyo nokuthi bona bazi ukuthi banamandla ngakho babe namandla bangenza nanoma yini kuthina bo izinto ezikanjalo. So singalinganani ngokuthi mhlambe sihloniphane njengoba sisikade seshilo sihloniphane lapha nalapha sicathuzisane futhi nalapha emsebenzini mhlambe yabo vele sekukhona lokho ukuthi okwenziwa abantu besifazane nabesilisa sebeyakwenza kodwa nje izinto ezikanjalo kodwa futhi sihloniphaneni okukhulu kakhulu nakho konke singasebenzisi ukuthi sabantu besilisa sinamandla nani labantu babuthakathaka boyizinto ezikanjalo. Okay, mhlawumbe ngadlulisi nje sisathi sibuya naye manje kanje sithi mhlawumbe ke athina ama challenges enibhekana nawo njengabantu besifazane sengizwile ukuthi ke nithi abantu besilisa babulala abesifazane nezingane asibuke manje ngokwama challenge la khona nithi khona niyazama ama opportunity niyawathola ezabantu besifazane noma mhlambe ngathi nithi niyozama ama opportunity amathuba laba basemagunyeni noma abasemagunyeni laphana ensikeni niyozama khona impilo noma umsebenzi noma nzama amathuba benivulela noma mhlambe bavala amathuba mhlambe benza kanjani mhlambe nisineze le clarity leyo ukuthi mhlambe uma nithi njalo nifanele niyasukuma ukuthi niyozama impilo ke nophana noma nifuna umsebenzi noma niqala ukudayisa noma niqala ukwathwathwa athina ama challenges kulezo zinto njengaleyo phela ekugcineni wonke umuntu ufanele abe nethuba kodwa nina-ke ngoba phela ithuba lomuntu wesilisa nowesifazane ngeze lifane sometimes kuyenzeka kwenzeka ezindlela onga-understand so ngifisa ukuthola lapho ukuthi amathuba wona athina ama challenges kunina ezabantu besifazane uma nithi nizama amathuba ukuthi nikwazi ukuyithuthukisa noma niyofuna umsebenzi uma nifika phambili. Ngasho ukuthi mhlambe endaweni eziningi sebenakho ekuthenini bazi ukuthi okay vele sonke siyalingana kwase siyakwazi ukuthola abantu besifazane bekhona beshayela amaloli izinto ezikanjalo bekhona ko-bricklaying izinto enje bezenziwa abantu besilisa. So ngasho ukuthi ngalapho bazama ukusimitha halfway kodwa khona nala ezinye indawo mhlambe la singavumeleki khona ukuthi sibe khona kodwa ke ngiyazamela. Owami umbono obhuti uthi yes kukhona la kuvuleleka khona kukhona futhi la kungavuleleki khona because sesiyababona abantu besifazane sekuyibona abaningi einkampanini kakhulu siyakubonga nje kakhulu lokuthi sesiyavuleleka kakhulu siyabona. Mhlawumbe nithini-ke ngoba kuyenzeka kwesikhathi ukuthi omunye noma abanye bekhala ukuthi uma bathi bedrop ama-service noma mhlawumbe zama umsebenzi ngendlela bozama ngayo ithi mhlawumbe lo oqashayo laphana noma umphathi lapho othola ukuthi afuna ukuthi amsebenzise in a bad way for amnikeze umsebenzi angeke ngaphathi emsebenzini noma mhlawumbe nowesifazane osengaphakathi emsebenzini okuthiwa uzathola iposition emsebenzini akavuma ukuthi aye ekamereni nomphathi umsebenzi ukuze akwazi ukuthola iposition. Ningathini izimo kanjalo ezabantu besifazane? Mina ngokwami nje ngingasho ngithi siyacela bandla abantu abaseyinkampanini kakhulu side umuntu wesifazane umuntu wesilisa sicela ukuthi bayiyeke leyo nto ngoba ayikho right kuze unomqashi ajabule ngoba mase kuvela nakuma social media akubi kuhle nemindeni igcina isilahlekelwa nawe ugcina usulahlekelwa umsebenzi imindeni yakho igcina isilamba ngenxa yokuthi wena ufuna lokho kufiswa wena awuzelanga ukuzosebenza. Ngathi tateke ngaphesheya umsebenzi lokho nje esisikhulumile ukuthi wena ukuthini wakho umbono ngalabo abantu laba abathola ukuthi bafuna ukuthi before umuntu esifazane amqashe bese kuyikhanela ethi no uzothola umsebenzi kodwa uma ngase uvuma ukuthi senze in 1 no 2 no 3 no 4 noma 1 no 2
no-3 nawe mhlawumbe ngasese bekungazi umuntu ugcine kuwena phakathi kwami nawe leyo nto leyo noma phakathi kwakho naye ngisho kanjalo phakathi kwakho naye lowo muntu losuke esho kanjalo then mhlawumbe abanye baze bathola umsebenzi bangena emsebenzini ey'nkampanini ey'nkulu noma mhlawumbe emsebenzini ethizeni ngenxa yokuthi bavume ukuthi bayiswe ekamereni then besibuyela noma bayobhukwa somewhere ukuze athole umsebenzi ngoba akahlahle asiqashwanga ngendlela efana kweqiniso njalo emsebenzini nje bonke abantu abaqashwanga yabona emsebenzini futhi uyakwazi ukubona ukuthi lo njengoba engamsaba umphathi maybe akaqashwanga ngendlela abanye baqashwa ngayo kunendlela easy way mhlawumbe kungasho easy way ngoba kungasho easy way alithi mhlawumbe ngeyindlela angena ngayo eyenza ukuthi yena umphathi agcine sembona njengomngane naye njengomuntu mhlawumbe onjengoboyfriend ngabe nakho ukuba nesithunzi kuyena njengabanye abantu. Ngasho ukuthi lokho ku-wrong because abaphathi labo basebenzisa izikhundla zokuthi bona sebephezulu vele sebephumelela basebenzise ekuthenini vele anginamathuba omsebenzi awekho nje amanje. Ngakho umuntu uma edinga umsebenzi usewudinga ngendlela usewudinga lokho ku-serious nangokuthi angenza nanoma yini bese ayigcineke mhlawumbe esephoqeleke ukuthi enze yona leyo nto le kubeni nakhona engayithanga ngenxa yokuthi uphoqelekile ekhaya abadiphendele kuyena nani. Kodwa leyo nto leyo i-wrong cause lowo muntu lo uzolala nawe mhlawumbe alale nawe bese emva lokho uzogcina sewuthola izifo uhlukumezane emqondweni ugcine sewungasa-enjoy nalowo msebenzi owutholile. Abo leyo nto leyo ngasho ukuthi i-wrong ekubeni kwaziwa vele nokuthi senesimo semsebenzi asikho amathuba omsebenzi nje awekho so ba-wrong ngasho ukuthi mhlawumbe abathathela izinyathelo nabo njengabenza lento e-wrong. Usugoqa-ke mhlawumbe ecela uphinde futhi uku-reminder bakule emakhaya ukuthi ngubani wakabani ngoba sesavala manje uhlelo bese ungidlulela-ke imayikhi nayo udade enze ngokufanayo ukhane sign out. Okay, balaleli igama bengithe nguNelisa Sibongo wakadlungwane. Neliswa Dlungwane. Alright, siyabonga kakhulu. Sicela sinikeze udade nodade njani. Balaleli bengithe nguBathobile nguwakagwane la siyabonga kakhulu kuba nami. Siyabonga kakhulu bebona emakhaya njengamanje ke bubukela yona ke Ingwane TV kanti ke ama-guest ethu besihleli namhlanje yena kuBathobile kanye noNeliswa ke sihlezi sixoxa sibuka nje izinto mhlawumbe in and out umuntu osifazane ephileni kwakhe nama-challenges abhekana nawo nangendlela nje afisa ngakhona ukuthi kwenze ngale ndlela afisa ngayo abantu besifazane njengoba inyanga abantu besifazane besenze njalo bafethu sibuka kanjalo ngikhumbuziseke bakubukela ekhaya abangani bakho batshela abangani babo utshela ihlobo zakho utshela ihlobo zabo ukuthi ikhona Ingwane TV kanti ke ifikile igalelekile bakithi ayenza sure ukuthi ayithumele ifike nje bukhoma nje ifike nje iqasisa igaleleke iyenze edume ngazo mbukela ekhaya ngikhumbuzise our social media handles ku-YouTube naku-TikTok naku-Facebook Ingwane TV kodwa iqinisekisa ukuthi nje uye lapha ku-YouTube channel uma ufike nje lapha ku-YouTube lapha kune-button ebhawuthi nje subscribe then upressa leyo button lelo wenze sure ukuthi uyapressa so that sizokwazi ukuthola i-notification bell if Ingwane TV upload umsebenzi uzokwazi ukubona ukuthi kwenzakalani. Okwamanje asithathele ithuba sokuthi ke bakithi ke ube nathi nangokulandelayo okwamanje siyavalelisa sithi ke bapayini babule emakhaya sivaliseni babukele bafethu siyabonga ukuthi sibe nani bapayini babule emakhaya siyabonga kakhulu bapayini.